la ungangikhuzi mawukuyedelela phoni zofunani la ha kunini lokho ningithulile umntana wakho lekho abuse umntana bemshaya ubemshadela khona la ukuthi umshaye ha hey awekho amalobola enizowathola nike nabona phi amalobola abuyele emuva Nyadagwa nina. Hey, and that's enough. Dali singaphi emakhawushini? Sihlezi ngaphi emakhawushini? Ngitshela ukuthi around. Sihlezi emakhawushini Dali. Rounda. Dali. Nje kungenwa ngapha kwi-standing door. Ngitshela ngene ngapha sihlezi ngapha. Nangivula umnyango ngale. Rounda. Ngihleli ngapha kwi-standing door. Angisho kunelona. Nomndawo wase Safari Desert. No, ingakho kune-dust. Ingakho kune-dust and kunomoya. Angisho no mani ngikwatisa. Umundawo wase Safari Desert uyavuka. Ningangikwatisa. Ungazimoshela isikhathi Dali uthi yaklina. No. Bafonele nasekhaya kini batshela ukuthi bangawasha amawindi. Kusazoba nomoya we-dust. Yeah, yimi. Mantali. Angikho free namhlanje. Ngiyawasha and nelona. No, kwamele ngenze ne-ironing. Ngizo-ayina mangiceda ukwasha ngiyazi ukuthi ngiya-ayina bese wardrobe-ini ngifake kahle wardrobe-ini. Ngicela ungifunise i-room yazi. Ngifuna i-room. Ungifunise i-room. Ngiyamuva lapha indaba zalapha bayangihlupha ekhaya. Ngifuna ukumuva ngihlukane nezinto zalapha kule ndlu leya. Ngihlukane nazo ziningi. So ngifuna ukumuva. Ungifunise i-room but ngifuna i-room eshibhile. I-budget yami. No, ngabhadala 950. I-budget yami 950. Anything above that ngikhona. But kumele ibe nelona ibe neshower ngaphakathi. Kumele ibe neshower. Manje nginashower ngiyifuna. Mantela ngicela ngibeke umsindo tu. Yabona ukuthi ngikhathele kanjani angifuni umsindo. Baba ngumsindo, angifuni umsindo. Angisho namhlanje lezi zinto iyangihamba le red moon ezoba khona namhlanje so ungangibangeli umsindo. And energy yami ayifuni umsindo namhlanje. So ngicela ungibangela umsindo. Yabona namanje ngikhathele. Ngicela ungangibangeli umsindo tu. Sure. Yakela ukungibuza imibuzo omningi ukuthi kuzowenzakalani wena. Hlukana nomoya wami nje. Start hlukana nomoya wami. Sure. Umuntu yobanga umsindo. Sure. Ngiba nama nerves. Nabona ngikhathele. Iyangihamba nje. La ngishilo ngathi uzwa ne-red moon lapha kuma skies kuma moons yo hi Dali shuthi bengilele I think it was ngaboma past 11 so ebusuku ngilele mangilele kanjalo ngiyezwa manje ejardini ngizokhuthukuthu hayi mhlawumbe ngithi ngewind hawu akuna next hayi ngithi ake ngilale ngibuyele embedeni ngilele shuthi isikhathi sami sokuthi ngivuke ngikhuleke sishaya yabo shuthi ngama 12 masithi 12 o'clock jump futhi empedeni ngikhuleke shuthi ngikhuleke hayi ngiqeda mangiceda njalo ngilale ngibuyele embedeni hayi lapho ngaboma 2 hayi ngizwa ngilona inokho emnyango inokho khona beyithusa ngathi balahlele angazi itshela selona lasentabeni ngathi phala ngathi liwa from the mountain lule emnyango phala lapho ngiyajump empedeni hayi lapho ngijump ngithi gown ngibathi gown ngithi ngiyokhoba angiboni lutho ngithi hawu Nkosi yini leyo ufuna ukungibonisa yona namhlanje ebusuku lapho yisebusuku uyayizwa hayi ngibuyele embedeni past 3 ngivuke ngikhuleke
ngibuyele embedeni. Yezwa leyo nto. Hayi. Boma 4:30 ngizwa umuntu wesifazane uyamemeza uyayizwa ha jump again ngithi ake ngiyokhoba ithe mangikhoba into engiyibone lapha ya hawu uyangazi musmina uyangazi mina mase ngifikile kahle ngifrya itamati ngitshela ngilona ngeanyanisi netamati uyangazi mase ngifikile mina ngiyapheka mina uyangazi mase ngifikile kahle ngifrya itamati uzozwa ngathi ngipheka inyama and mawuzoyidla uzozwa ngathi udla inyama ngitshela mina no ngicela unganginyathi ne ngicela inkinga ukuthi asipheki ngokufana mina i-cooking yami ungayicomparation yakho asipheki ngokufana dali ne so unganginyathi